Makhosi amakhulu, ngiyanamukela kuMakhosonke TV. Ngikamani ngifuna ukuthola ama-video subscribe. Nganze dlozi, ngifuna ukudlula nje la kancane ngimlayezo. Ukuze uzibone ukuthi ume kuphi ngesimo sikamoya. Nganze dlozi, iningi lethu sinabantu abadala, sinezinto zabantu abadala. Abanye bethu abakalungisi, abanye bethu sebelungisile, abanye sebekude kulolu hambo. Kodwa sengithe no, angizobika la engithole emsamo. Njengoba sikhipha amavidiyo la sibaningi sihlukene, siyawakhipha ngendlela ehlukene, kwangithiwa ngize nokwasekhaya. Nganze dlozi, nginamabhayi la, ngifuna umuntu khona ezozibona ukuthi ume kanjani ngesimo sikamoya. Okay, ngizokhuluma ngamabhayi namhlanje okambe i-breakdown yemimoya ngokuhlukana kwayo. Le engizoyichaza ngeke ngichaze efuna omunye umelaphi, ngeke ngichaze efuna wena, kongizochaza evela la emakhosini ngalesikhathi engizoveza ngaso, noma ngale ndlela engizoveza ngayo. Sinemoya la Nkosi yami yabantu abadala, iningi lethu sinemoya iyasihlupha, iyasihlukumeza, akukuhle, akuhambeki kahle. Abanye bethu le moya siyi-understand okanye siyiqondi. Uma ngithi asiyiqondi le moya, ukubona iy'ngane la afaka amabhayi, ingane ayazi igqokela nje amabhayi. Nganze Thongo, ngifuna unihlukanisela, ukugqoka ibhayi nokugqoka ijazi akufani, niyangizwa. Uma ufaka amabhayi uyinto enzima kabi le esindayo. Uma ufaka ijazi alifani nebhayi. Uma ubheka abantu abaningi bafela amajazi, ngisho inyanga uthole iy'fana nje ijazi iyayisontela, kodwa inyanga ngala kodwa nje iyayisontela, ayinazo futhi iy'nkinga, iqhubeka nempilo. Abantu baphephela ngala esimeni sanjesi, angazi kwenziwa yini. Ngala edlozini bayazi kunzima, ngeke bakwazi ukuthi behlale kahle ngala ngoba bayazi ukuthi idlozi kunzima, into zedlozi. Konke nje ethinta idlozi nje i-so difficult, ayenzeki kalula. Kanti bayazi ngala kusithunywa ukuthi hhayi babambelela khona, bagqoke amajazi baqhubele nempilo. Uma ungala uyakwazi ukwenza umathanda ngempilo yakho ngala kwisithunywa, angazi bakuthathe bloko. Ngala edlozini bayazi ukuthi akudlalelwa ngala. Yinga abantu abaningi bebalekela amabhayi bengafuni ukwamukela ngendlela e-right noma ngendlela elungile. Ngithi angiyichazele into la emsamo sekhaya ngoba ngiyingane nami efaka amabhayi, ngumntwana nami ufaka amabhayi amathongo abantu abadala ngendlela abangifundisa ngayo noma ngendlela abangitshela ngayo. So ngizokwenza le breakdown le ngenza ukuthi uzokwazi ukuzibona ukuthi nawe ume kanjani. Okay, ngicela ukukhipha leli, nanti ibhayi leli Nganze Thongo, le bhayi leli nanti ufuna ulibone kahle, ulibheke kahle. Okay, ngathi uzolibona Ngane Thongo, yilo leli, ngicela ukuthi ubheke kahle. Leli bhayi Nganze Thongo, yilo leli Nganze Thongo, niyalazi hayi ngoba ningalazi, nilazi kahle. Mawuna leli bhayi leli, mawubheka ujule udonsa, leli bhayi leli linikezwa kakhulu abantu besimame. Singazi ukuthi imfihlo yethongo noma imfihlo babamkhulu ilele ngaphi uma benikeza abantu besimame kakhulu leli bhayi leli. Angazi bakwenza kanjani, kodwa uma ubheka nje, ubheka nawo yonke indawo, abantu besimame ibona abanikwa leli bhayi kakhulu. Le bhayi leli lihamba nobungoba, lihamba futhi ney'nyanga. Leli bhayi leli bayawuthinta umuthi labantu baphinde baprofethe futhi ngoba nobungoma phakathi. Ngikhuluma ngaleli Nganze Thongo, uphethe ubungoma, uphethe ney'thunywa ngala ezigijimayo futhi, niyangizwa. Unobunyanga la, uney'thunywa la, unobungoma la, kodwa ubungoma bahamba kanje nobunyanga bahamba kanje. La uthinta umuthi la, niyangizwa Nganze Thongo, umuthi ojulile, banamandla la, banezwa kakhulu abantu besimame. Imvamisa kuba ithongo elidala lasekhaya, ithongo elidala. Uma ngabe nje noma kuthiwa nibanga ekhaya, livamise ukungena ingane eyi-1, nakhona lelo thongo uma like lajika isikhathi eside, liyobuya mhlambe emva kwesizukulwana ngazi sesingakhi, uma like lahamba lelo thongo lelo. Niyangizwa Nganze Thongo, idlozi elikhulu leli elihleli isikhathi eside kungekho la lisebenza khona. Mase libuye kuleyo ngane leyo lifeze zohlala kuyona, awukwazi ukumthinta umuntu ofaka le bhayi leli. Kuzomele ukuthi ubale ngempela okanye ungamthinti, awukwazi ukumhlukumeza umuntu ohamba neli bhayi. Niyangizwa, imvamisa qhamuka nogogo, uthole ugogo omdala, ugogo omdala, it's an old ancestor, awukwazi ukuthinta lo muntu lo. Niyangizwa, ngifuna uhlukanisela kahle le moya. Ngibuye ngize la sithinta kakhulu ini, siyabathinta abalozi la. Niyangizwa, abalozi la bahamba kakhulu, abalozi bahamba kakhulu namakhwele, bahamba kakhulu nini, njengoba nihlushwa iy'ndlebe nje kukhala amakhwele la, kukhala amanzi njengoba ngangisho. Abalozi labo
Ngoba labalozi la bahamba futhi kakhulu nomoya, khona abalozi abahlola ngomoya, ukuthi bakhuluma la emadlebeni ngomoya. Abalozi angikhulumi ngey'lwane, ngikhuluma ngabalozi bamoya, abalozi baNkulunkulu. Bayakwazi ukuthi bathinte kakhulu ihlathi. Laba indlela abambethe ngayo bayakwazi nokukhetha ukuthi siyabulala noma siyaphilisa yini. Uma kukhona la kufuneka kuphiliswe khona, bayamvusa umuntu aphile, asume aphile, bayakwazi ukuvusa. Bayakwazi nokuthatha isinqumo ukuthi siyabulala manje, babulale futhi yenzeke leyo nto ngaphandle nje kwenkinga, ngaphandle kokuphazima kweso. Bayakwazi ngokushesha, very fast laba. Niyangizwa abalozi laba, nganitshiya ngathi akhona amabhayi abalozi. Sengibuyileke yilo leli. Uma unaleli bhayi abaningi ngiyabona niyalithatha ninimbathe, awazi umoya ongibathe la, awazi ukuthi uhamba nesiphi isakwazi noma liphi ikhehla. Abalozi laba futhi bathinta kakhulu ihlathi, abageji bathinta kakhulu ihlathi, bathatha iy'nqumo. Mabethi abasukumeli umahhala, mabethi bayaqeda bayaqeda. Ukwazi-ke Nkosi yami ukuthi vele ufake amabhayi njengoba ngihlezi nginikhuza. Musani ukugijimela amabhayi asinda, hlala ejazini okungcono, udlalele khona, ungadlaleli la. Niyangizwa, ngifuna ukuqhubeka-ke ngize la ngane zethongo. La sithinta kakhulu ini, this is called, it's a water based spirit, okay. Umdawo, it's a water based mdawo spirit la. Niyangizwa, umdawe la ngicela uyibheke kahle, sikhuluma ngomdawe la, okay. Umdawo wamanzi lawa, sikhuluma ngomdawe la. Niyangizwa ngane zedlozi. Lo mdawo hamba uthinte ini, uhamba ujule ubhoboke kahle, bese ubhoboka ini, isidala senzuzo. Noma kuthiwa inzuza kugcina kubhoboka nala. Lo muntu lo ombathele umoya umuntu ongeke umhlule ngomkhuleko, uphethe nje umkhuleko, ukhontrola amanzi, wonke amanzi. Yena uphakamisa nje isandla ethi amanzi ayikhontrole wona. Uyakwazi ukuwashifta ukuthi awabhekele amanzi, awashifte athi awabhekele. Uhamba nale bhayi leli, ukwazi ukubeka isandla kumuntu avuke umuntu same time. Uyakhuleka lo muntu kakhulu, akawuthinta umuthi. Yes, umuthi angawukhulekela wenze intando yakhe, kodwa nje isandla sakhe, umoya wakhe uyakhuleka ukuthi the water based mdawo spirit, okay. Water based mdawo spirit, kodwa uyakhuleka lo muntu is a prophetic side. Uyakhuleka, uyakwazi ukukhulela amanzi aphile umuntu, amnika amanzi aphile. Uyakwazi ukukhulekela iswasha umuntu aphile, bangakhohlisi. Uyakwazi ukukholela impande, ugogo angikhombisa. Uyakwazi ukuthanazela impande, suka impande iphile. Unamandla enesingelo esimanga, uphethe wonke amanzi, umdawo wasemanzini, wonke amanzi. Angikhatha ukuthi imaphi, awazi-ke ukuthinta lo muntu, amanzi waphethe wonke. Ungadlaleli la, anginisabezi. Ngifuna ukuthi wazi uma umbethe le bhayi leli, zazi iphethe ume ngakuphi. Uphahle phela uma unga-understand noma ungaqondi, ubuze abantu abadala, ngibone lokhu kuyiqiniso yini, bakuhola abantu bakini. Niyangizwa, ungayifaki into ongayazi ukuthi isho ukuthini. Bengithi angikhothame ngalokhu ini ngane zethongo, angibike lokho. Ngiphinde ngize la ngane zethongo, la sithinta injita la. Injita le, makuyinjita kodwa yayibona ukuthi ihlukile-ke le. Injita le ebomvu le ithinta abanguni labakho begazi. Niyangizwa, yangithi uyabo ku-red lo, abanguni laba begazi, okay. Ogogo laba, injita yogogo le. Ikhona eyamakhehla le maroon, iyamakhehla leyo, kodwa le yogogo, okay. Abanguni basemanzini laba, ibona bokutshela ukuthi ke nabami kanjani isimo sakamoya, kodwa abanguni laba basemanzini bathinta kakhulu amanzi. Ogogo nje throughout, ogogo nje laba bangakhohlisi. Niyangizwa, ngibuye ngithinte la injita futhi le yamakhehla, kodwa injita njengoba kuyamakhehla ihamba nethunya futhi. Niyangizwa, semanzini almost wonke amanzi yawathinta, ngisho ulwandle, kuthinta amanzi omfula, wonke nje amanzi yawathinta. Injita yamakhehla le, okay. Bayakwazi amakhehla ukuthi ke nabaveza ugogo ngale bhayi. Angiyazi lowo mfihlo ukuthi bayenza kanjani emsamo, kodwa bayakwazi ukuveza isalukazi ngathi uyena ombathe la, kanti lo sipho leso isipho sekhehla ayisebenza ngalo. Kuyangidida lokho, into eningi nami ziyangidida ngane zethongo, koze ngidida kodwa bengitshela ukuthi kunje, ngixaye ukuthi kungani kunje. Ezinye iy'mfihlo bayifihla emsamo, kodwa ngithi le injita-ke yamakhehla le ihamba ney'thunywa zasemanzini, okay. Ya, ngithi ayinihlukanisele ngane zethongo. Ya, ngane zethongo, kubalulekile ukuthi umkhulu bayinikhombisile wanikhombise wona, uqaphele ukuthi umoya wakho ume kanjani, uzazi ukuthi ume kanjani. Uma unga-understand okanye ungaqondi, unelungelo phela lokuthi ufone phela mkhulu, okwami angikuboni kahle kume kanjani uma kunje, uchazeleke. Manje anikufuni lokho nina ukuthi nithinte umuntu, ngoba niyazi khona imali ezofuna ithinteke. Niyasaba, kodwa emaphathini nikhipha ama-1,000, nithenga amabhodlela o-Chivas, izinto ey'durayo. Mamele usize ithongo nje ukhipha 100 rand usize ithongo, akufuni lokho. Uzokubangela iy'nkinga. Kulungile-ke, ngeke ngikuphazamise, siqhubeke nobumnandi bakho, kodwa awuthi ujabule kumnandi, kodwa uzothi uma ulele ebusuku uyazi
bofika kwena abantu abadala. Mangafika abantu abadala kofika bona labathakathi bazoqeda ngawe, ngoba vele impilo nje ngeke futhi baze bakuyeke, ngoba wena uyazi ukuthi njengoba labantu abadala beziveza kuwena, bavela emanzini, bavela ngamabhayi, bavela ngayo yonke into, awufuni ukuthi ubalungisele noma banake. Kulungileke bayovula isikhala bona bethi hayi asiyele ngane iphile impilo yayo, bakuyeke uphila impilo yakho, awusaphila impilo yethongo. Ukukhumba ukuthi awukwazi nokubaleka ngala nkulunkulu, ngoba uma ubaleka nkulunkulu, nonkulunkulu uthi yena woza kumina, woza kimi, ube nobudlelwane nami. Ma ungafuni uyakuyeka, then bese uyashayeka. Angazi ubalekela ngoba nethongo lilindile nalo, phela uNkulunkulu lakhile okukhopha everything kaNkulunkulu. Angazi kubalekela phi. Kuhle ukuthi into zethongo uyilungise, zilungise. Angisho ngoba sengingcono yini, angikho ngcono, mhlawumbe mina ongcono kakhulu, kodwa ngithi-ke nalungisa into zethongo, abantu abadala bekhulume nawe, niyangizwa. Ukulungisa izinto zethongo kuyasiza ngoba kunezinto eziningi ohamba uziqonda ukuthi lokhu kunje kunje, and khona ezinye izinto ongeke ufundiswe ukugobela, uzofundiswa idlozi lakho. Ugobela akakwazi ukufundisa ezinye izinto, uzofundiswa yithongo omkhulu bakho, labo ozobalungiselile bofika kuwena bekufundisa izinto. Ibona abazokusiza abantu abadala. Ugobela ukuncane azokwenza kuwena ugobela, bese azokusiza abantu bakini bakuhole bethi hamba kanje mngani yami, niyangizwa. Yilo msebenzi-ke omkhulu awenzayo, ufune ngixhumanisa kahle nethongo lakho, niyangizwa. Uma uxhumisa nethongo lakho uyakwazi ukhulume nabantu bakini, usuyakhuluma manje nabo batshela abantu abadala yini nabo kungani kunje, usuyakwazi ukubuza nemibuzo bakuphendule ngoba usunobudlelwane nabo. Angisho ukuthi egijima uze kumina, it's okay, iya la uzoya khona, kodwa yenza isiqiniseko ukuthi uyaphahla before uye lapho ucela usizo kubantu abadala bakuyale, niyangizwa. Angifuni ukubona nishayeka, umkhulu seshayeke kakhulu, ngiyazi into engiyishoyo. Ungabheki ukuthi ngimncane, ubheke ubuso ukuthi awazi yancane le ngane, kulungile, kodwa ngimdala ngomoya. Umoya kaNkulunkulu mdala kumina, ngimncane yes, mawubona umzimba, my flesh, my face, my body, I'm still young, but in the spirit you'll never touch me. I don't believe, I know that you'll never touch me, cause ngiyazi ukujula kwaNkulunkulu enhlizweni yami, ngiyakwazi ukujula kwabantu abadala enhlizweni yami. Buza sebezamile, batshethi nje angisekho, bazame yonke into, bathi asebeqedile. No, ayikho into enjalo. Awuqedi ngomuntu kaNkulunkulu unless uNkulunkulu esethi yeah it's over. Yingakho kuthiwa-ke it's not over until God says it's over. Mangakasho yena, usiyaqhubeka thina nempilo, khululeka. Ya umkhulu ready ngane zethongo, lungisani into zenu. Umkhulu ngingaboni efake lokhu yela zabantu abadala. Mawutshelwe iyalo wenze njalo, uzokwazi ukuqhubeka kahle kulo hambo. Ngibonga ngane zethongo. Makhosi amakhulu, ngicela unisubscribe ngane zethongo. Ni like nkosi yami uzokwazi ukukhula la. Siletha amavidiyo amaningi la ekhaya nizokwazi ukufunda. Okay? Liyabonga ikhehla. Makhosi.